hayi labantu nalaba semakhaya bangifonele nokungifonela yazi ngisho ne-airtime ukuthi ngibafonele khona nomfana nomshini. Wona sithanda. Kunjani? Fonela ithi. Hello. Ngiyaphila wena unjani? Ngikhuluma nobani? Cause angisakukhumbuli nokukukhumbula. Oh, okay. Uwelo uthi ubani? Oh, lo yamfana lo angahlangana naye. Oh, okay. Sengiyakukhumbula right mara. Nang right. Awukho busy manje. Hayi ke bongekho busy bengifuna ukuthi mina nawe sihlangane yabo. Ngithi ngokufundisa ilokishi sokuqala ukufika la. Yeah. Manje uthi sihlangane kuphi? Angikho busy. Ngihlalele la ngaphandle. Oh, uthi sihlangane. Okay. Asihlangane la. Sihlangana khona wazi wangicela amanamba. Nombuyo. Umama uthe semakhaya samsithengisi. Asambe kasumile hawini ngakho. Asambe. Mzala, mina sengikhathele isizwe, ngikhathele ngikhathele yombheke, ngiyafuna ukuzana lokhu yabona imali bekasumisa imfulo kasumisa. Ngidlala ngizomthini uma wakhe edinini. Hayi ngiyangikhathela. Ngizomthini mina. I think I'm going to put down my chair. Hi. Mzala. Awusangintroduce ngeke kudayide la. Hawu mzala kanti ngishaya ngifake. Awuyini manje? Hawu. Mzala, ulobe ikhuluma naye efonini njengoba ungibiza lapha yana. Oh, kanti ubani yena? Mzala, ubheki lo, unogayile wangisekhaya. Wena! Kanti! Hello, Chow, yena manje. Hayi, ngakisile Chow. Hayi, ithengi ngishiyeke noyithi nobuthi. Yes, uyazi ukuthi ngikhumbula nje. Bangikhumbulile kakhulu. Ngingakwazi manje ukuya. Yazi nami ngikhumbulile. Yo, yazi benginganayo nesho ukuthi uzefona, sithi birthday, wathatha amanamba wami. So, yeah. Ngithi nje uphikile manje. Finally yasho ifune ephuli yaleni boy. Basile la. Manje siyehlisa amadoda. Manje madoda asekhuluma ngelanga nina nipasi. Mina ngiphathile ngiyasicha. Mina majida angeke ngisho ukuthi ngiphasile i-report angiyitholanga ngoba besigela bafuna ngikhokhela ama-tax. Nani nathanda ukulahla ama-textbook. Endoda futhi le angazi igeze ngayo. Hlezi la textbook. Ngidangifuna ubashona already mfana angicabangi phela. Yabo majida ngine-stress ukuthi ngizolala uma i-time alisangifuni lapha endlini madoda. Ngiyamenza ukudomiswa lapha emzini. Lokuthi hayi emakhophi uzokhuluma kakhulu.
Ahlala kodwa akufana. Namachiti space, ayikabi space just. Wenzeni phela mamatala kha. Hayi ntwana solokhu mntana kwashona i-old uthola omunye umama mfethu. Uyamazi lo mama athi style ukudlula Ngiyambonga naye uthi akasangifuni cause ngimoshela izinto lapha. lo bambisa ngopaliswa lo. Ya, wazi yena nto upalisa. Hayi sham. Nawe namahlangane nalo mama yithi into ozolunga ntwana ngimangayi futhi. Mfethu bayima outside. Mara ngizobona indoda kumele yenze plan manje. Hayi plan uzohlangana. Mina ngiyakuthemba. Mazwakela. Kodwa khona iplani ngikucabangayo. Ucabanga? Awucabanga ukukhuphuka emgedeni. Mfana ngeke mfana. Yindawo engatholakala. Akuzami ntwana. Yazi, uzamtshela emgedeni. Mfethu phela nalabo abahlala lapha abanye. Baba, no, uzothupha lapha bazokunika. Ya iplan le yazi majita futhi. Uthi ukuhlala nontonyana lapha yana ntwana. Hayi bafethu mina ngizonibona ne. Afike wathi. Gents. Azo sokubona. Ya. Akushuthi sesithu ntwana. Ngisakutshela ngazopalisa iyangixhanyela. Kanjani manje? Ngitangitshela ukuthi mina ngiphazamisa ingane zakhe lezi ezifunde esicaceni. Ngoba mina ngifunda la kuma public kodwa ayangixhanyela. Hayi she. Mfana lo yamama. Siqini yama. Hey, wozalana. Ya sure manje. Hola. Ufunani? Ngibona awugqokile uyazi. Oh, niwazi. Mntwana ngicela ukuhlala. Hayi yabonga insizwa sakithi ngiyabonga. Ngibona manje grade bafethu ayivele. Siyaphila mfethu nabanye. Kuba inkinga engamangaza ukuthi bandana kanjena ugqokile. Hayi mfethu asingizakalani la. Story singazi manje engasisho futhi siyadabhisa. Azinginamajisa into engangitshela yona. Anginabo abazali bafisa, anginabo abazali. Solo ngimncane anginabo abazali. So ngakhula nje ngimncane njengoba ngibona ngingaka manje. Inkululeko yami ngiphandle kahle. Yabo ngibamba umuntu obambayo emgaqweni. Umuntu obamba nangapha nangapha emgaqweni. Yabo. So madoda ngizamile-ke nami ukuzama lokho enginako yabona nebhlungu necathulo. Shoda nje lo ngenza athi ngizame ukuhlala khona ngale emgedeni amajithami amanye. Manje nje tshini ntwana uthi selemgedeni ngiyacaba. Mina ngiyayazi. Mama ndiza ukufunga. Yini ngizama madoda ngizama yabo njengoba uDisemba kanje madoda. Inzima madoda Mfethu. Yazi mina ngizobe nginabantu. Ngibukela nje abantu bahleli bedla nomndeni yabo futhi nginababa, nginamama, nginamndeni. Angizazi nokuthi ngakumuphi umndeni, anginahlobo, anginayo. Mfethu hayi. Manje Nami le nto yakho isandleni ngihle. yini leyo? Mfethu ngibona nje ngijidise. Ngitsamtshela ukuthi ngithanda nami ngisayifuna. Ngiyangixosha ngokuthola nayo. Balisa step 10. Manje mfethu awukwazi ukuthi unahamba. Yazi ukuthini? Ngami ngempahla zami. Nami ngithimela ukulala kodwa Isani. La ngiyabonga uthi yami. Bamthoba igama lakho. Hayi igama lami Wenza. Mina ngumqoqi mfethu. Ngiyabonga kwenza. Bafuna igama lakho. Incede. awukuthi ngithathe zona ley'mpahla manje. Thina. Sathatha zona ley'mpahla manje.
nasi iskipha nje usuzobamba la mina uthiyami ngishiyela endlini bengizokuzama mfethu ngingangazi ngizongena ngithini mfethu hayi akusekho okunye awuthiyami ngiyabonga ke nankinga wenzele mina ngipha mina ngempela lesikipho mfethu ngiyabona ngiyabonga awuthiyami ngempela mfethu uNkulunkulu akubusise mfethu ubusise uNkulunkulu mfethu lokho kwenza angazi nokuthi ngithini awuthiyami unika mina lesikipho lesi ngiyakunika mfethu esakho yo yena mhlawumbe umuntu zolala egqokile bese ngiyabonga mfethu ngiyabonga mfethu ngiyabonga kakhulu oh majithi angiyabonga ke ayinkinga yikho mhlawumbe isazobonana esazobonana awuthiyami konjani uhlala kuphi ngihlala khona ngapha ngezansi ngiyabonga majithi awumuntu sendesikipho ayisengiyogqoka madodana awugqoke ngiyabala ngiyabanza yabona namhlanje imali yashisa sengizophanda nje manje sengigqokile ayachifana mani nama-otam vele ndihleli la vele ngihlala khona la endaweni vele ya sichila ngayini nje sichilile yabona nalelanga lashisa plus nale weather manje ngathi mnandi yabo iphole kamnandi vele yabona le ndawo yeni majensi angiyavuma outside majensi ami ngiyabonga ama-otam ngiyabonga kakhulu magani ngiyabonga majithi bafethu sacela uhamba ngikuthume nale sikipha ngiyabonga majensi ngiyabonga ayikho inkinga ngiyabonga ngiyabonga awu madoda Phela umama ndoda wangitshela ukuthi mfethu mawusiza umuntu kufana nokuthi uyisiza ungambukela umuntu esobona ule damu langitshela kanje Manje ntangasatshela ngaleya uqoqo ukuthi awunapheshe kulala. Mfana amfana ngikhohliwe nginga ngisuke ngixakwa yile simo sandwala Lezi zasemgidini zizadabukisa. Ayizesobona yabo ngifise ngazo ukuthi bengingakhona ukusiza manje ngishiye ezinye impahla zami kusofuneka ukuthi uma uya lapha uthola i-guide. Yabona uma ungathola i-guide tshela mntwana lela oledi mntwana shangenye phansi. Baba mina ngithi ngabona mama kumele ngigcaka ukuthi ngizolala kodwa ngina stress as long ngikwazile ukusiza yabo as long ngikwazile ukusiza umuntu mfethu ngizolala noma ikuphi la ngithola khona indawo mfethu anginankinga futhi no stress yazi asidwashu Hayi mntwana mara mntwana benzokuphulukisa lapha ehontshini lami mntwana ukuthi mntwana ngiyakunderstand mina bayinganibona ipirate izolo ngomkhapha yangibona ukuthi manje izolo amaruyaza ngekufike lapho khiza amazingitshela ngale khiza hayi gezi yabulala baba yini ngazodlala khiza chiefs ngamakomishinyana igrinyana lezi amasimba chiefs yaya bana ukuthi manje silapha sayidlela yeba silinda sihlangane January yini January sihlangane safana ngizomtshela ngamakomisha ey'skrini nanhlanga ngifuna indoda ikhefe ungazodlala maka lezi zakudala dliwe kusalayo baba besiqithi baka Ngondo yami ungicabange sinyawo zami Hey, belithi ngiyafika lapha yini? Hey, mama. Bana wala maji. Athi bayishayile so uyavala ngiya lapha endlini. Ngiyahlangana sesihlanganele sihlangana nentwana yangalapha emgedini iyadlula lamantu befunde sayibheka nodala sahlala naye saxoxa hayi umuntu ogcwele wayivele
Sengikhulumisana ngale niyazi ukuthi sifunde Hayi ungathathi wena hayi kuthi wena mawucabene nayo nathi sizoxabana nayo ngathi ngitshayela abantu basemgedeni abafuneki andiyawazi umthetho walakazi umthetho wakho lo haya sifundi nakazi ama-rules walakazi asawafuni umuntu osemgedeni fana ukuthi uphula mina ngeke ngixhumane kanti besashaya iround uzongikwatisa mlambeni hayi indaba yakho uzakwata amarules walakazi umuntu yokunuka amarules walakazi ngabantu babe hayi amarules walakazi umhlaba lo yizo lezi esitelela abantu yizo lezi ejilela abantu ya umuntu ngabantu iwani yokuqala esibili ngiyamtshela ngimkhipha amakhanda ngiyamtshela awuzwanga kahle wena ufunda inhlonipho noma yimuphi umuntu I'm sure nanoma iphuma nalapha endlini idelela umama ukuthi akaphilanga le ntwana ayizwa le isitshela ngamarule ani baba amarules walakazi kuza wonke umuntu asimfuni umuntu asemgedeni yeba yeba umuntu ungayifuna usizo uyamsiza uyamsiza uyamhlola yazi namanje ngicabanga ngayo ukuthi ngiyacabanga ukuthi intwana ulalele ngicabanga lento le intwana wami le emshayelayo ayimdizive kwasiyolala and intwana fandaga isanda kuyosiza umjida kanje mhlawumbe nomjida nayo usizo mhlawumbe nasemgedeni kodwa ngimtshelile athi afunele emgedeni kwasiyolala nawe inkinga yakho inemgedeni amarules walayikasi vela yazini asikhulume le topic akasicabanga umjida uyolala tanke mina soyazi lapha nginawa ngisho mina ngizoyazi lapha ekhaya ndoda akutshelile ukuthi uMagrisi uzokhuluma ndoda phela ndoda yini kunespace esiningi kumele ngabe ngi-ofisini umntana wamfaka ngewindo ndoda ngewini ntana nekhanda ngiyaza nawe sina-space ntana ntana yazi umjida ntana bethwe stress angazi ukuthi ulalapha umjida ndiyasazi nokuthi uvana ayazi intwana sekuyisikhathi sokuthi simashe doda anama yathi ngivana ntwana mhlawumbe uyofica nomama sekaphekile mlambe ntwana ayi kodwa ntwana into kantwana ntwana ntwana yazi nami into anyekazalala efandini ntwana phathisa stress ngiphathisa ubuhlungu amarafela lambile mfana since ngalesiya sikhathi ngingadlanga kumele ngiyondla phela ngihambile yazi ubonana bro hola sekwada boy sure
maningi, anginawo maningi nje, anginawo maningi. Uthando lwami dale, lubanzi lujulile, ngifisa ukuchitha insuku zokuphila nawe. Ithemba lami dale, liyophelela